Awu, ngiyacela nje noma iy'puni eziwu-5 kashukela. Vele ngiyahola kusasa. Ewu, anginawo ushukela, Mahewu. Awu kahle bo, phela uMaxwell ungitshenile ukuthi wena unoshukela. Maxwell, awumuzwe phela useyaphika ukuthi unoshukela. Maxwell, ngikutshela ama-secrets ami, wena uhamba utshela bonke abantu. Awu, usungaze ube nomona noshukela. Awu kahle bo, ngiphi? Hayi mama Mahewu, lushukela nawo akuwona lo ufunayo. Hayi, kulungile. Ngiphe wona lo brown, nawo ngiyawudla. Uphumaphi namahemba blue? Emsebenzini la esisebenza khona nawe. Oh, yazi ngibuye ngikhohlwe konje ukuthi i-uniform yakhona inje. Uyincengile le mali ne? Uya zonke izinsuku emsebenzini. Mahewu, ubuyela nini emsebenzini? Ngoba phela uDlamini uthi awusabambi lamakhozi akhe. Next week. Na last week wathi next week. Inkinga isiNgisi la kuwena. Mina ngathi next week, angishongo ukuthi after this week. Oh, okay. Ah, Dlamini my friend. Yazi kunini ngifuna ukuya emsebenzini. Inkinga yami angazi ukuthi ngingena kanjani, ama off days ami anjani. Mahewu, usebenza uMonday to Friday. Uyazi Mahewu, lento yakho yokulova isihambe hambe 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 hambe, yazi yafika kubaphathi abakhulu. Awu, kwahleni bonani. Mase lokho ningiqina kangaka ngokuthi ngibuyele emsebenzini. Well, it's not like kwake kwatshontshwa ngingekho. Mahewu, kwagqekezwa last month. Well, it's not like kwagqekezwa ngingekho nangitshela. Ngakutshela Mahewu ukuthi kugqekeziwe emsebenzini. Well, it's not like ngakuzwa ngekathi ungitshela. Ngakutshela ngaqede ngakubuza ukuthi Mahewu, uyangizwa yini na? Wathi wena ya. Yazini, asingalokho siblamana la. Siyazi ukuthi ubani o-wrong. Maxwell, ngisacela ungi-emailele i-roster ukuthi ngingena kanjani. Monday to Friday. Ha, useyikhompyutha madoda. U-emaila ngomlomo. Be professional and email me. Ngisagoduka. Ha! Salary, salary, salary. Sifuna irobot, robot, robot. Hey Mahewu. Ah, Maxwell. Uyaphi ekuseni kangaka? Oh. Emsebenzini. Hayi, yazi ngibuye ngikhohle ukuthi usuyasebenza. Hayi, mina ngizoya kusasa. Bengisalinde ukuthi ngiqale ngihole kuqala ukuze ngizokwazi ukuthola imali yokugibela. Uholile. Kanjani? Maxwell, all animals are equal, but some are more equal than others. Taxi, mana lapho. Hey, webhuti, webhuti, mana mana mana. Bhuti, ngicela nje ungiphuthumisa la ezitolo ungise ungibuyise, ngizokukhokhela imali yamalodi awu-2. Ukume kancane nje ngokulayisha. Awuvele mina isibhamu siyangihlanyisa. Ngivele ngikhumbule zonke izitha zami. Usenkingeni wesitha sami. Zumbumbu. Dlamini! Dlamini. Dlala Hewzi. Dlamini. Yini kodwa leyo ngenza yona? Awu. Yini manje? Hey, bakhokhela u-0,000 rand. Mhlawumbe ngoba nawe emsebenzini uyeka zero. Dlamini, kodwa doti muni lona? Wake wezwaphi nje kuthiwa umuntu ufakele u-0,000 rand ebhenki yakhe? Yazi mina nginento engabona kubhala ukuthi isalary, ngaqasha itekisi, ngathi alingiphuzise e-mall ey'tolo. Uma ngifika lapha e-mall, imali dololo. Kuyimanje nje ngibuye ngey'nyawo, ngibalekile. Phela udrayiva wetekisi ubezongibulala. Dlamini, kodwa yini lo ngenza yona, ha? Engikwenza yona konje, wathini? Wathi isilungu sithini? Sithi you reap what you sow. Reap what you sow. Hayi, so. Kodwa undivile bona lo so loyo. Yabona Dlamini, uma ungapheka phansi leso sibhanyanya sakho, mina ngingakuginqa. Beka phansi isibhamu and fight me like a man, you buffoon. We Mahewu, ubiza bani ngempela? Ha? Mahewu, ubiza bani ngempela? Mahewu, ubayi baboon? Ngithe buffoon, hayi baboon. Yazi futhi fusek uyikho konke. Beka phansi isibhamu and fight me like a man. Yabona mfana wami, ngathi uyazi ukuthi ngiyathanda ukulwa manje mangiqeda ukuhola. Yabo, kulo 2 months lo kade singabonani, bengikade ngijima ukarate. Today is the day. UMahewu, ukhahlela ba? Ukhahlela ba wena? Ha, ukhahlela ba? Eh, ngiyapha wena man. Hayi, yazini, asiyeke ukulwa. Kodwa ukuhlwa kuyokuqoqa. Abafana ngabe mina osho njalo. Oh, phela isibhamu siyangihlanyisa. When days are dark, friends are few. Ey, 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 ey. Ufunani manje lona? Hey. Ey, ey, ey. Ubani futhi manje lo? Mahewu phone, hello? UMahewu ushiye ifoni le ekhaya izolo. Hayi, akumina. I mean akuyena. Hawu, akuyena uMahewu lona. Mina nguMajusi. Hayibo. Ubani lo lahle odoti bakwakhe la kwami? Banuka nokunuka. Thatha iy'mpahla zakho uhambe la ngoba irenti yakwehlula nja. Hayibo. Iy'mpahla zami lezi. Ah, izona. Ah. Hayi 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 hayi, ngeke Mahe, angisho ukuthini, kodwa nesho ukuthi ngempela uyafuna ukuyenza lento? Yeah, ngine-sure. Ngizokwenza nje one job, ngihambe ngiyokhokha irent, emva kalokho ngiyayeka. Hayi, bonke basho njengobusho, athi umuntu uzokwenza kanye bese ayayeka. Hayi, mina ngine-sure. Phela angifuni ukugcina sengifana nawe. Ufana nami kanjani, Mahewu? Sengiwusikhotheni. Usikhotheni mina, Mahewu? Hayi, in a good way. Hey, ngase lezi mbobo zincane nje. Ah, suka. Ziright zinjalo. Vele kufanele ubonakale. Hawu. Nangu Sidumbu. Asihlale kuyena. Hey, fusek man, lesi phone. Ngitetele man. Eh, ngokutetela kokunuka yini fusek, lesi phone. Wi. Mahewu. Hawu. Uphi lo muntu? Hawu. Kodwa ngike ngasho ngathi lezi mbobo lezi zincane. Fusek. Okay. Okay, udonse ngathi uhlela ngakumina khona ngizobamba. Oh, okay. Sanibona. Awu, ya Mahewu. Ngibe yisilima somuntu. Dlamini bengizacela uxolo ngiyawudinga lo msebenzi. Angithi uyabona-ke Mahewu kwenzakala kanjani izinto uma uyithatha njenge-grant. Uma uyithatha for granted. Oh, okay. Dlamini, yazi kuyimanje sengilala ngisho emnyango. Anginayo ngisho nemali yerent. Sengize ngaze ngizama ngisho ubugebengu ngahluleka. Dlamini ngiyacela manje ngiyawudinga lo msebenzi. Mana phela musukhala kangaka. Awumkhelela amanzi. Nevors. I mean nethishu. Ngakuncengela emsebenzini ukuthi bangakuxoshi. Bakuvalela umholo nje kuphela. Lokho kusho ukuthi-ke umsebenzi awukuphelele. Kuphela nje ubanjwe ngalento ekuthiwa i-no work no pay. Uma ubuyela emsebenzini nje uzobe usuyaqala uyahola futhi. Hawu, ngempela. Wangihaka ngiyashaya. Ngiyashaya wangihaka. Okay. Sekushoda ngizama into yokugibela ke manje. Bengazi vele ukuthi ngeke kuphele u5 days ukuhlwa ngingaqoqile. Nali ithikithi lebhasi uzohamba ngebhasi uye emsebenzini. Inyanga eziwu4 umholo wakho uzobe ungapheleleke kodwa. Hawu, ngobani manje? Phela kuzofanele ukhokhe le mali obuyihola for 2 months ungasebenzi. Plus nemali yami le ngegibeza ngayo izophuma lapho. Hayi, kuyezwakala. Bamba la Maxwell yeka akasakhali. Oh. Aningidonselele impahla le nibamba ngathi niyayigobisa. Oh, Mahewu. Wathi phafu mophakamisa izandla. Into engwenya wayithi. Ngikufisela impumelelo ngelinye ilanga. Uyojabula ngelinye ilanga. Ngingaziyodlula ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga ngikufisela impumelelo ngelinye ilanga. Uyojabula ngelinye ilanga. Ngingaziyodlula ngelinye ilanga. Yeah, ngelinye ilanga kuleyo mndeni kuyoba nokuthula ngelinye ilanga. Nyembezi niyosula ngelinye ilanga. Ngingaziyodlula ngelinye ilanga.